Siyanibingelela nonke bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, oyinkosi nomsindisi, oyisiqalo nomphelelisi weimpilo zethu. Ungu-Alpha no-Omega. Ngizothanda ukuthi bonke abantu abalalele njengamanje bathathe amabhayibheli abo abanawo endlini noma bavule amabhayibheli, i-app umuntu onebhayibheli efonini. Sithengise isikhathi njengamanje sizwe ukuthi uNkulunkulu uthini kithina masithi siyakholwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, nokuthi masiyibiza ngabantwana bakaNkulunkulu, ngoba wonke umuntu uyazi ukuthi uwumntwana kaNkulunkulu. Kodwa mawuthi uyakholwa wena ukuthi uwumntwana kaNkulunkulu nokuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, nawe biza ngomzalwane, asizwe njengamanje ukuthi uNkulunkulu uthini kuthina, ngoba ukhuluma ngezwi lakhe. Sheshisa-ke uthathe ibhayibheli lakho ukuze uzoba nokuqonda. Sivula ngomkhuleko sithi, Baba, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, siyabonga leli thuba lamanje Nkosi uJesu, wena olimbulile empilweni zethu, ukuba sizwe izwi lakho ekuyilona elithula ubufakazi nelisiqinisayo, nekuyilona ndlela ekumele sihambe ngayo thina, esithi siyakholwa nesithi sisindisiwe nesiyibiza ngabantwana bakaNkulunkulu. Ngoba wena Nkosi ukhuluma ngezwi lakho, wena nezwi lakho ni munye. Mayenziwa ke intando yakho njengamanje ezimpilweni zethu, kuze singaluthwa abantu emhlabeni ebezwa ngeinkanuko kaSathane bezoprofetha abantu emhlabeni ngamanga. Kodwa wena Nkosi ukhuluma ngezwi lakho. Siyayimisela ke Baba njengamanje sehlisa inyama nayo yonke imisebenzi yokuqonda nokungazi ukuthi sizwe wena nezwi lakho ukuthi uthini kuthina. Singadukiswa siluthwe abantu ngenxa yokuthi sikhanukele izinto zomhlaba eziza ngokudukisa kukaSathane nayo yonke imisebenzi yakhe yemilingo yenyama, ezele kubo bonke laba abangenakho ukuqonda nokungazi ebaholele ekudukiseni. Wena ukukhanya empilweni zethu. Khanya-ke Nkosi, ulethe izwi lakho elukuphila kuze sibe nokuqonda, sambe ngokukusaba Jehova, singcweliswe ngoba wena ungcwele, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu manje naphakade. Amen. Angihambi ngedwa bazalwane njenganjalo, ngihamba nomfowethu uZondi la. Umoya ongcwele uzokhuluma sizwe ngezwi lakhe eliyisiqiniseko nelufakazi neliyiqiniso kule ndlela encane esihamba ngayo yokukholwa. Amen. Over to you baba. Amen. Sibonge bazalwane, sibingelele egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, oyinkosi nomsindisi. Sibingelele egameni kaNkulunkulu uJehova Sebawoti, uNkulunkulu oyedwa ongenamphelezeli. Amen. uNkulunkulu ongenamhlangabezi, uNkulunkulu ongenambonisi, uNkulunkulu odale izulu nomhlaba ngamandla akhe nangezibonakaliso zakhe. Akekho omunye uNkulunkulu ongaphambi kwakhe nongemva kwakhe noseceleni kwakhe. Uhamba yena yedwa. uNkulunkulu uyabulala, Amen. aphilise, ulimazile, uthi uyakupholisa. Isandla sakhe siphakeme sidlula amazulu. Amen. Namanje siyambonga ke uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe abaphathisa izwi ukuze basitshele izinto uNkulunkulu ekumele sizazi ngaye nemfundiso kaNkulunkulu nendlela zakhe ezimhlophe zokukhanya. Sibonge abapostoli kuNkulunkulu ukuthi bakwazi ukuphatha ivangeli likaJesu Kristu kuze kube segcineni kokuphela kweinsuku zabo bephila emhlabeni. Namanje sithi uNkulunkulu udumo ngolwakhe. Konke sikwenzayo sikwenza ngentando kaNkulunkulu, akukho esikwenza ngokuqonda kwethu nangokuthanda kwethu, kodwa kuyimvume kaNkulunkulu. Amen. Amen. Sifike siphethe uhlobo legospel olithanda ukuba ingujikhwebu kulabo asebejwayele ushukela. Siphethe usawoti. Amen. Abantu abalimele sihlikihla usawoti esilondweni. Uyazi ke kubuhlungu kangakanani ukuthi uthathe usawoti uhlikihla esilondweni, kodwa usuke usilapha isilonda ngosawoti. Amen. Kodwa musifaka ushukela sobhibha siqhubeke sibe worse. So namanje na-ke sithi-ke asibonge uNkulunkulu ngomusa wakhe nangothando lakhe.
le gospel le abantu abaningi yabona kumele wazi ukuthi kwenza umsebenzi omuhle uma abantu bonke bekuzondela izwi into ebhalwe phansi eBhayibhelini. Kumele wazi lapho ukuthi ushaya ngakhona kuSathane. Amen. Awushaya ngeceleni. Ingakho uSathane esha azafuna ukubaleka. Yes, Lord. Khona into ongayenza manje, khona into ongokuze uyenze ngesikhathi esizayo. Amen. Ungambalekela uNkulunkulu ngezwi lakhe lemhlabeni ungafuni ukuza intshumayelo yakhe. Kodwa isiphetho sakho ukuthi uzobhekana nawo amacala akho wonke uma usufile. Uyokhunjuzwa ngayo yonke imisebenzi yakho oyenzile emhlabeni. Amen. Uyobe futhi sowahlulelwa ngayo imisebenzi yakho oyenzile usaphila. So uyazonda, uyabaleka, uyanyanya. But iqiniso loNkulunkulu alijiki, uwena ojikayo. Amen. Njengoba lizophinde lijike futhi egcineni likwenze ukholwe iqiniso. Baningi abantu abazela uNkulunkulu ngobuso. Amen. Amen. Bamzela ngobuso hayi ngenhliziyo. Yes, Lord. uNkulunkulu akafuni ubuso bakho, akanandaba nobuso bakho. Ufuna inhliziyo yakho. Akanandaba nomlomo wakho omkhonzayo kodwa inhliziyo yakho ikude. Yes, Lord. Ngokuba ngizoqala nje ngithi ngikukhombisa ukuthi uNkulunkulu ufuna iattention yakho yonke. Hambe kwincwadi yaDeuteronomy chapter 6 starting from verse 4. Uthando lukaNkulunkulu ilona lolu esilitshalayo kubantu ukuze abantu baphile ngendlela efanele, bakholwe ngendlela efanele, bayeke ukuzenzela umathanda. Amen. Ngokuba yini ke? Isikhathi siyaphela. Yes, Lord. Ungazitshela wena ukuthi isikhathi usenaso kodwa isikhathi sakho siyaphela. Hallelujah. Hallelujah, glory to God. Isikhathi sakho siyaphela. Yes, Lord. Ngesikhathi kweqa usuku uphinde kulandela olunye usuku kuphela isecond neminute nehour. Amen. Nosuku nesonto nenyanga nonyaka. Amen. Isikhathi sakho siyaphela emhlabeni. Yes, Lord. Awuphili ngokuhlehla, uphila ngokuya phambili. Okusho ukuthi izolo ubukade una 25 ngonyaka ozayo ngalesikhathi uyobuna 26. Ngicela ukuthi 26 uyahlehla nemuva ngoba phela ke uyabona nabantu bafuna ukubamba i-age benza ngayo yonke indlela. Amen. Balekela uNkulunkulu, babalekela iqiniso, banika uthando izinto zasemhlabeni. Bese belokhu bekhuluma kakhulu ngemlomo yabo, bethanda uNkulunkulu ngomlomo. Amen. Kodwa inhliziyo zabo ziqhelelene neqiniso. Amen. So incwadi ithi ke Incwadi uDeuteronomy isahluko 6 verse 4. incwadi kaDeuteronomy isahluko 6 verse 4 Yizwa Israel, ithi incwadi bandla laka-Israyeli, uJehova uNkulunkulu wethu, uJehova munye. uJehova uNkulunkulu wethu, uJehova uyedwa. Amen. Wothanda uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho. Uthanda, angisho yabona lo umthandi ngobuso, umzeli ngobuso uNkulunkulu. Mawuthanda uNkulunkulu umzela ngenhliziyo yakho. Amen. Nangawo wonke umphefumulo wakho. Nomphefumulo awuphefumulela kuwena uyawuthatha lo mphefumulo umthanda ngawo inhliziyo yakho, umphefumulo wakho, nani futhi enye. Nangawo onke amandla akho. Amandla akunike wona. Amen. Ukuze ukwazi ukusebenzisa ngendlela efanele. Amen. Mthande ngawo uNkulunkulu. Amen. Lo thando lo thanda ngalubhiya nofebe nazo zonke lezi ezinye izinto eziphumile eceleni. Zinikele uNkulunkulu. Lo mzimba wakho uyithempeli likaNkulunkulu ophilayo. Amen. Uma lo mzimba wakho ungawusebenzisi ngendlela uNkulunkulu afuna ngayo, wena usuthatha lo mzimba unikela kumadimoni, unikela kuSathane, unikela kwimoya emibi. Amen. Ngoba konke ozokwenza okuphambene nezwi likaNkulunkulu nendlela uNkulunkulu afuna ukukuhola ngayo ngoba uNkulunkulu ungumholi. Uma wena ungafuni ukuholwa uNkulunkulu, uzongafuni ukwamukela lokho okubhalwe phansi, and uzozonda mina ngoba naku ngishumayela levangeli leli libhalwe phansi. Angifani nalabafundisi benu aba-weak. Amen. So isona sikhathi manje ukuthi wena uthathe isinqumo. Bathi ngesingisi make a decision. Amen. Make a decision ukuthi ke uma uNkulunkulu wakho
mlandele. Amen. Kodwa uma usathane noma uBhayali Amen. uNkulunkulu wakho, Amen. mlandele nena esihogweni. Amen. NgokukaMarku Na incwadi kaMarku isahluko 12 sahluko 12 verse 29 haleluya haleluya glory to uJesu God. waphendula wathi uJesu wayesephendula wathi okuqala ukuthi umthetho wokuqala umyalelo lo anikiwe ukuze nazi ngoba yabona phela ke khona imiyalelo. Amen. Bese kuzoba khona icommand. Amen. Umthetho Amen. okumele wazi Amen. obalekile ngaphezulu kwayo yonke imithetho uthini? Yizwa Israel, Lalelani Israel, inkosi uNkulunkulu wethu, inkosi uNkulunkulu wethu. inkosi Akushiwo ngokuthi uNkulunkulu kaMhlengi noma uNkulunkulu wabantu abamnyama noma uNkulunkulu wabantu abamhlophe. Amen. Uthe ithi iBhayibheli ke inkosi uNkulunkulu wethu, inkosi uNkulunkulu wethu inkosi yinye yinye, one God. oyithanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho. Namanje uMarku usavuselela tshela abantu ukuthi ke anozwa Amen. incwadi kaMarku yakutshela into ekutshele kwi-Old Testament akushintsha ngalutho Amen. mayelana nalomyalelo, Amen. mayelana nalomthetho lo kumele uwenze akushintsha ngalutho. Yes, Lord. Kusenjalo Yes, Lord. okushintshiwe kushintshiwe, ongashintshwanga akushintshwanga. Amen. Asishintsheli thina, Amen. sishintsha ngokubhalwe phansi, senza lokho okufanele sikwenze ngokubhalwe phansi. Uma kungahlatshwa kwi-New Testament Yes, Lord. angeke kushumayele ngokuhlaba kwi-New Testament ngithi akuhlatshwe. Uma ngenza njalo angena umfundisi noma isisebenzi sikaNkulunkulu ngisebenzela uSathane ngoba ngithi abantu abahlabela amadimoni. Amen. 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 Manje iBhayibheli lithi ke ithina esiyihlabelo Yes, Lord. sifana nezimvu Amen. ezahlatshwa, sibulawa ngezwi, ngezwi sibulawa ukuthi siphume ezonweni. Yes, Lord. Kubulawa izono ezenyameni ngezwi. So umyalelo uthini? Yizwa Israel, Lalela Israel, lalela wemzalwane. Lalela inkosi uNkulunkulu wethu, inkosi uNkulunkulu wethu inkosi yinye iyodwa vo. wothanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho. Akusho ukuthi inkosi iTrinity. Inkosi uNkulunkulu wethu, wothanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho. Thandwa uNkulunkulu wethu ngenhliziyo yethu yonke, nangawo wonke umphefumulo wakho, umphefumulo wakho wonke, nangayo yonke ingqondo yakho, nangomqondo wakho. Yabona mo uthanda uNkulunkulu ngenhliziyo umnika uthando. Yes, Lord. Intombi yakho mosanda kuyibona niyohlangana kuzomela iphenduke unkosikazi wakho, leso sikhathi uqala ukuyibona uyathatheka. Mawuthatheka uthatheka ngalendlela ukuthi ke umphefumulo wakho nawo uyanikeleka kulo muntu lowo osukuthandana naye, inhliziyo yakho iyathatheka naye, imthande lo muntu ngoba manje indlela akhiwe ngayo iyachaza. Lezo lonto le uyothi ke uma ukhona kwenzayo ekhaya noma emsebenzini uthole socabanga yena. Yes, Lord. Noma ucabanga ukwenza into ephambene kodwa uzocabanga umkakho ukuthi angifuni ukumphoxa umngami, angifuni ukumphoxa lo muntu wesifazane ngisanda kumbona, ngizimisela ngokuthi abe unkosikazi wami. Amen. Ngeke uzufune ukona. So kanjalo ke naNkulunkulu, Yes, Lord. wafika uNkulunkulu umthanda ngenhliziyo yakho yonke. Uma somamukele ngempela, angikhulumi ngalabantu abama-fake, ama-pretenders, laba abamaxoki, abamaphixiphici. Ngikhuluma ngabantu abanothando lukaNkulunkulu lweqiniso. Uma eza uNkulunkulu umthanda ngenhliziyo yakhe yonke. Bese umthanda ngenhliziyo yakho yonke uzinikele umphefumulo wakho unikele kuyena. Uthi umcabango wakho njalo uhlezi ucabanga ngaye, bobona isono. Cabanga uNkulunkulu. Bheka le, haleluya, haleluya. Ubheka le, ngoba yini ke? Uyasho uJesu Kristu ke, uthi ke awoni ngokuthi wenze kuphela but umcabango. Cabango yakho indlinzo ikwenza ube yisoni. Yes, Lord. The moment ubona umuntu wesifazane umkhalukela umkhumule ngamehla engqondo sawonile wisoni. So uma uthanda uNkulunkulu, uma uhlangana nesolo esikanjalo uyalikhipha ihlo lakho ubhekele. Uma khona into efuna ukwenza wone uyayiphula ingalo yakho, uyikhipha ingalo yakho ibhekele. Hayi ukuthi ukhipha ingalo yakho ngempela noma ukhipha ihlo lakho ngempela, but ke uflathela isono. You understand? Ngokomcabango, ngokuba ke engqondweni yakho kuphila uNkulunkulu kuphela. Yes, Lord. You understand? Amen.
baningi abantu bayakholwa ngokwemlomo kodwa ngezenzo bayamphika. Ngokuba inhliziyo zabo azikho eduze kwaNkulunkulu. Bamzala ngobuso uNkulunkulu. Uma umzala ngobuso uNkulunkulu, lena ngikhulumayo kuwena yintsha. Ngoba uthi wena usonta ngomgqibelo noma ngesonto kuphela, right? Abanye basonta zonke izinsuku kodwa still baphila ezonweni. Why? Ngoba yini? Abashumayele gospel le yokuphenduka ukuthi usabe isono, ufuna usabe isono. Hallelujah, glory to hallelujah, hallelujah. Sabe isono, ungabe umngane sono. You understand? So, uma uza uNkulunkulu, uza ngempilo yakho yonke, uzozinikela ukuthi uNkulunkulu akuthathe, akwenze owakhe. Wena yonke into ezwayo uza ngoNkulunkulu, yonke into yenzayo uza ngoNkulunkulu, yonke into ecabangayo uNkulunkulu phambili. Uma ngisho emsebenzini sebethi ke qamba amanga. Ungabe ufakazi wamanga ngoba yini soba uNkulunkulu. uNkulunkulu indoda eqiniso, indoda straight, indoda strong, indoda enothando. Umuntu onothando akafuni ukuqamba amanga. Ngoba usuqamba amanga uyaphuma uthandweni. Uthando luyiqiniso. Uqiniso uthando. Amagama kaNkulunkulu nezwi lakhe yizwi lothando. Uyakusave ukuthi ke ungabi isoni. Akhiphe esonweni ngezwi. So uma ukuthi wena uyakholwa, ngikhuluma ngomuntu othi ke ngomlomo wakhe asho abe neconfidence noma ngokuzethemba ukuthi ke yena uyakholwa. Angikhulumi ngalabantu abazenyezayo. Abantu abazenyezayo abazazi. Uma umphika uNkulunkulu, umphika uKristu, uyazenyeza ngothando. Awuzithandi wena. Uthanda isono ngaphezulu kweqiniso. Ingakho ufeba. Ungakho uphingela umfazi wakho. Ingakho untshontshe, ingakho uqamba amanga ngoba iqiniso alikho kwena ngokayihlo. uSathane. Mfundisi, inceda ukuthi ungafuni ukushumayela ngale iBhayibheli leli nangamagama abhalwe phansi akuyibona nje ukuthi umuntu asabe isono, athande uNkulunkulu ngenhliziyo yakhe yonke. Ngoba wena thanda isono. Thanda isono ngaphezulu kaNkulunkulu. Wonke umuntu obalekela ukushumayela into ebhalwe phansi uthanda isono. Wonke umuntu obalekela nongafuni ukwamukela izwi lenkosi uthanda isono. Ziningi izoni vele kunabakholwayo. Ziningi izoni ngoba ngisho abafundisi abaningi bayizoni. President, minister, igwili, ihlupheke ezinye, izoni. You understand? Yes sir. Kepha incwadi kwabaseGalatiya. Incwadi yabaseGalatiya. Isahluko sesithathu. Isahluko sesithathu. Verse 20. Verse 20. Kepha umlamuleli wamunye. Umlamuleli akusiyena umuntu oyedwa. Kepha uNkulunkulu munye. Yabona umlamuleli? Amen. uKristu. Yes Lord. Ngokuba uKristu nje bethunyelwe uNkulunkulu uhleli kule nyama. Yes Lord. Uzosilamulela. Kahle ngifuna ukuchaza kahle khona izokwenza sense. Amen. uKristu inyama negazi indodana kaNkulunkulu. Amen. Leyo nyama leyo yakhiwa uNkulunkulu, umoya oyingcwele. Uzakhele yena esibelethweni sikaMaria. Leyo nyama negazi. So uma eseyakhile inyama wakhe isitsha afuna ukuhlala kusona. Leso sitsha leso uma ehleli kusona ufuna ukusebenzisa. Usebenzisa ngenhloso yakhe ngoba bonke ade bathumile manje usezizele yena mathupha. Uze enyameni, wangena enyameni. Ingakho incwadi lapha kwincwadi kaJona ngithi John chapter 1 verse 14 izokutshela ukuthi kwenzakalani. So uma uJesu Kristu esafika ezokwenza yonke lento ayenza, ezosifundisa ngokuqonda izwi lenkosi nokuthi ke silandele imiyalelo yenkosi. Ithi incwadi ngalokho incwadi ivangeli ngokukaJohane isahluko sokuqala verse 14. Yes sir. Ulizwi waba yinyama. Nangoku ulizwi uNkulunkulu ulizwi wakha ngaphakathi kwethu. Nangoke wakha waphenduka inyama, wathatha inyama le ayakhile esibelethweni sikaMaria wangena kuyona. Sabona inkazimulo yakhe. Nayo inkazimulo yakhe njengoba bebona uJesu Kristu. Babebona uNkulunkulu kodwa babengaboni uNkulunkulu ngoyingcwele, babebona isakhiwo. Inkazimulo njengoyozelwe
yedwa kuyise. Njengoyozelwe uzaliwe isiqu sika Jesu Kristu, kodwa ke umphefumulo phakathi awuzalwa ngoba uNkulunkulu akayona umuntu njengathi ukuthi azalwa phinde afe. uNkulunkulu akafi, uNkulunkulu akazalwa, uNkulunkulu akanasikhathi sokuqala, uNkulunkulu akanasikhathi sokuphela. uNkulunkulu wesiqalo nesiphetho owangona phakade. Inkazimulo njengoyozelwe yedwa kuyise. Inkazimulo enjengoyozelwe yedwa kuyise, njengoba uJesu Kristu elenge siphambanweni sebemlengisile, usebatshelile izinto umoya engcwele amthumile ukuthi azenze. So njengoba emtshelile ebatshela khona incwadi ka John le khona John chapter egcwele umusa neqiniso. Kuhambe incwadi kaJohn nengifuna ukukhombisa yona. Ngizoyithola manje le ncwadi kaJohn. This is chapter 10. No, hambe chapter 8. Lapha John chapter 8. Onqale lapha ku verse 3. Incwadi ngokuka John isahluko 8 verse 3. No, ibambe kancane. Hambe chapter 10. Incwadi ngokuka John isahluko 10. Umfundi lapha qala start from verse 1. Amen. Ngiqinisile ngithi kini. Yes sir. Ongangeni ngesango esibayeni sezimvu, kodwa ukhwela ngenye indawo, lowo uyisela nomphangi. Qhubeka. Kepha ongena ngesango ungumalusi wezimvu. Umlindisango uyamvulela lowo, nezimvu ziyalizwa izwi lakhe. Ubiza ezakhe izimvu ngamagama, aziholele phandle. Nxa esezikhiphile ezakhe zonke, uhamba phambi kwazo. Izimvu zimlandele ngokuba zilazi izwi lakhe. Kepha umfokazi azisoze zamlandela, kodwa ziyakumbalekela ngokuba zingalazi izwi labafokazi. uJesu washo lo mfanekiso kubo, kepha bona abezwisisanga ukuba kuyini lokhu. Uphinde ungifundele, uphinde uqale phansi. Incwadi ngokuka John isahluko 10 Yes sir. verse 1. Ngiqinisile ngithi kini, ongangeni ngesango esibayeni sezimvu, kodwa ukhwela ngenye indawo, lowo uyisela nomphangi. Kepha ongena ngesango ungumalusi wezimvu. Umlindisango uyamvulela lowo, nezimvu ziyalizwa izwi lakhe. Ubiza ezakhe izimvu ngamagama, aziholele phandle. Nxa esezikhiphile ezakhe zonke, uhamba phambi kwazo. Izimvu zimlandele ngokuba zilazi izwi lakhe. Kepha umfokazi azisoze zamlandela, kodwa ziyakumbalekela ngokuba zingalazi izwi lomfokazi. uJesu washo lo mfanekiso kubo, kepha bona abazwisisanga ukuba kuyini lokho akhuluma kubo. Amen. All right. Now, hambe umfunelo lapha verse 8, chapter 8. Amen. Chapter 8 starting from verse 12.
Incwadi kaJohane isahluko 8 verse 12. Ngakho uJesu waphinde wakhuluma kubo. Yes sir. Wathi, mina ngingukukhanya kwezwe. Bamba lapho. Uthi yena ungukukhanya kwezwe. Amen. Utheni ngifuna ukuphindelela incwadi yakho uyifunda manje. Incwadi ngokukaJohane isahluko 10. Yes sir. From verse 1. Yes sir. Ngiqinisile ngithi kini, ongangeni ngesango esibayeni sezimvu, kodwa ekhwele ngenye indawo, lowo uyisela nomphangi. Okay, amasela maningi eze uzozikwenza inzuzo yawo ngezwi leNkulunkulu ngegama lika Jesu Kristu. So uma kwenzeka njalo uJesu Kristu sithi thina unguNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ehleli kuyena kodwa inyama akuyona uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu akafi inyama yafa yafela esiphambanweni. So manje na ke njengoba sifuna londo leyo uJesu Kristu uyashumayela ngokuthi abantu kufanele bakholwe nguye ngoba lo amthumile ukuyena. Yezo londo leyo njengoba wathi ebhaphathisa encwadini kaMatthew chapter 3 verse 16 wathi kwavuleka amazulu emva kwalokho kwehla umoya engcwele njengesimo sejuba wehlela kuyena. So lo moya lowo umoya oyingcwele, umoya engcwele uNkulunkulu. You understand? Kwincwadi kaJoel chapter 2 verse 28 uyasho uNkulunkulu ukuthi ngesikhathi ezayo umoya wakhe uyakwehlela enyameni. So umoya kaNkulunkulu mawehlela enyameni nangoku umoya kaNkulunkulu sewehlela kuKristu. Amen. Do you understand? Amen. So njengoba besho njalo ukuthi amadodana namadodakazi amaprofeta bayobona imbono. Incwadi mayisho njalo lokho lofuna sikuthole encwadini engcwele ngeke sikuthole kumuntu ngoba incwadi engcwele yona esithumayo. So uma incwadi isho njalo ngokuthi ke baningi amasela enze ngathi ayashumayela kodwa manje azontshontsha and uma izinto sezenzeka ziba zimbi bayabaleka bayabaphika baziphika izimvu ngoba yini ke abezanga ngokweqiniso. So mophuma lapho encwadi kaJohn chapter 8 verse 12 ithi ke yena uyisibani sezwe. Yes Lord. Right? Amen. Ithini? Incwadi ngokukaJohane sahluko 8 verse 12. Incwadi kaJohane sahluko 8 verse 12. Ngakho uJesu waphinde wakhuluma kubo wathi, mina ngingukukhanya kwezwe. Wayesethi uJesu kubona ke mina ngikukhanya kwezwe njengoba ukukhanya kwezwe ngeke avena asho lokho nje. Akuyena wonke umuntu wesibaniseso kodwa kuphela uJesu Kristu. Incwadi ngale itheke munye umxhumanisi nomlamuleli. Lo mlamuleli lo wathunyiwe indodana uJesu Kristu. Yes Lord. uNkulunkulu wayehleli kulo ndodana wathi ke uma sikhuleka asoqala konke egameni lika Jesu Kristu akashongo omunye umuntu. Uma esho njalo kusho ukuthi ke konke esikwenzayo nesikuthandazayo nesikuthandazelayo egameni lika Jesu Kristu and fanele kube izinto ezihambisana nemiyalelo kanye nokuqonda nolwazi nokuhlakani kaJesu Kristu. Kungabi izinto zasemhlabeni. Ungathandazela uNkulunkulu imali, uthandazela ukuthi uNkulunkulu akukhiphe ekuhluphekeni ngesandla sakhe, hayi ngesandla sakho, hayi ngamandla akho. So, ngalo ndlela ngichaza ukuthi umlamuleli ngokuthi ke mina ngikukhanya kwezwe. Yebo. Ongilandelayo kasoze ahamba ebumnyameni. Yes sir. Kodwa waba nokukhanya kokuphila okuphakade futhi. Yayizwa lonto le. So uma uphuma lapho ngifuna ukuthi ngigcwalise futhi ke manje hambe kulapha kulontuzana ku verse 23 same chapter. Amen. Incwadi ngokaJohane sahluko 8. Oh okay qala verse 21. Verse 21. Yes sir. Khona waphinde wathi kubo, ngiyamuka mina. Uthi ke manje uJesu Kristu ile khona bengifuna sifike khona ngoba ithi incwadi ungumlamuleli uzofike alamule abafundise yonke indlela ekukuthi kufanele bahambe ngayo ukuze bakwazi ukukhazimuliswa nabo abafundi bakhe ukuze nabo bakwazi ukuthi bafundise thina sisele ngemuva ukuze sikwazi ukuhamba le ndlela uKristu azosifundisa yona. Ingakho lithi izwi kwincwadi kaJohane chapter 1 verse 14 izwi ulizwi waphenduka inyama noma wangena enyameni. Noma izwi laphenduka inyama. Waba inyama. Ulizwi waba inyama. Ulizwi wakha phakathi kwethu. Waba inyama wakha phakathi kwethu. Sabona inkazimulo yakhe. Waba inyama wakha phakathi kwethu. Sabona inkazimulo yakhe. Inkazimulo yakhe ngoyozelwe kwakuJesu Kristu uyise.
ozele yedwa kuyise Jesu Kristu. phela uKristu uyena umlamuleli. So njengoba umlamuleli usethi manje ngale kwincwadi yaJohane chapter 8 verse 21. Amen. Khona waphinde wathi kubo, ngiyamuka mina. Ngokuba uba uJesu Kristu inyama yayiNkulunkulu ngabe usaphila namanje, kodwa ngoba kwakuyindodana esetshenzisiwe uNkulunkulu ayeyakhile for leso sikhathi leso ayeyakhele sona ukuthi ifeze umsebenzi la awufunayo ukuze sikwazi ukuthola ukusindiswa kuphela abakholwayo indodana. Ngoba ke abangakholwa yileli lizwi indodana eyilethile labo bayakulahlwa. Amen. Amen. Kepha abakholwayo Amen. nabayamukelayo Amen. nezwilayo Yes, Lord. bayothola ukuphila Amen. okuphakade. Amen. Yezo lonto le. Yes, Lord. So manje njengoba lethuke useyahamba usaqedile umsebenzi noma uyawuphetha umsebenzi uyabatshela kodwa ukuthi ke ngizohamba ngizonishiya anginishiyi ngedwa. Amen. Anginishiyi nodwa. Amen. Qhubeka. Hallelujah. Fundisha from 21 baba. Khona waphinde wathi kubo, Yebo. ngiyamuka mina. Yebo. Niyakungifuna nifele ezonweni zenu. Yabona futhi into engifuna ukuchazela wona abantu abangaunderstand. uJesu Kristu njengoba akhiwe Amen. ukuthi azofeza lenhloso kumele ayifeze yokusindisa thina. Amen. Into lokusikhombisa ukuthi akekho umuntu ozophila ungona phakade emhlabeni. Yes, Lord. And isikhathi sakhe sabasifishane ngaphezulu kwezikhathi zonke Amen. zabaprofeti Yes, Lord. nabapostoli. Amen. Waphila azange azalale umuntu wesifazane asizwa ngalokho, azange azajole asizwa ngalokho, azange azafebe asizwa ngalokho, azange futhi azashada asizwa ngalokho. Ngoba yini ke uyiveseli noma isikhe esikhethe ukuthi sofeza umsebenzi uzositshela into eyodwa Wathi ngesisikhathi. ukuthi asisindiswe siphume ezintweni zomhlaba manje sisaphila. Ngoba ke uma singakwenzi lokho sizofa njengoba naye ezofa. Kodwa ke uma sifele ezonweni zethu kubi kakhulu kunokuthi ke kunokuba sifele endleleni eright eyokwenza ukuthi isilethele ukuphila okuphakade. Akufunekanga lokhu uzukukholiswa ngenkani ngoba kubhalwe phansi kuphela udinga uthisha ozokuchazela lento ukuthi inhloso kaJesu Kristu uzosilethela iexample. Amen. Yokuphila la emhlabeni. Amen. Iexample yokuphila la emhlabeni Amen. ukuze ukwazi ukuthi ulungiswe manje usaphila. Yes, Lord. Ukuze kufike isikhathi sakho sokuthi ufe uyazi indlela ngoba uthi yena uyisipanisezwe abeze emva kwakhe abasoze bahambe kumnyameni Yes, Lord. ngoba ukukhanya. Yes, Lord. Yes, Lord. Uthi ngindlela neqiniso nokuphila. Amen. So ukuphila sikufuna kuKristu, indlela silandela uKristu, iqiniso silithatha kuKristu. Amen. Zu3 lezi zinto lezi Amen. esifunayo Amen. kuKristu. Amen. Kubeka nencwadi. Khona waphinde wathi kubo, ngiyamuka mina. Niyakungifuna nifele ezonweni zenu. Lapho ngiya khona mina ningeze nina. Abantu babengeke bekwazi ukuza ngaleso sikhathi ngoba indlela zikaKristu abakozazi. Yes, Lord. So kufuneke yonke into abafundise yona kuqala kufezeke sonke isiprofeto ngaye Yes, Lord. ukuze bezokholwa ukuthi uyena lo. Mase bekholiwe ukuthi uyena lo, mase bamukele isiphiwo sikaMoya engcwele, mase basamukele isiphiwo sikaMoya engcwele, then sebehamba ngemfundiso yendlela eUKristu. Umlindi sango uyamvulela lowo nezimvu ziyalizwa izwi lakhe. Ngokuba nazi ke manje izimvu uzilusile wazishiya nezwi. Ubiza ezakhe izimvu ngamagama. Njengoba esifundisile izwi lakhe seziyalwazi, njengoba sezulwini izwi lakhe ziyalilandela. Khona hallelujah, glory to God. Khona engekho phambi kwazo kodwa izwi likhona phambi kwazo. Amen. You understand? So manje izwi melikhona thina asilandeli umuntu oyenyameni cha. No, angilandeli umuntu osenyameni. And angifune umuntu ozolandela mina. Nalolu lodwa usuku athi umuntu umlandeli wami. Wena mawulandela iqiniso ulandela izwi elibhalwe phansi. Ulandela izwi likaKristu nokuhlwengi. Xa esezikhiphile ezakhe zonke uhamba phambi kwazo izimvu. Yezo izwi liyakhipha esonweni likhiphe Izimvu zimlandele. engcweleni likhiphe konke izinto zomhlaba. Uqala ulandele izwi leli elibhalwe phansi leli azela ukuzogcwalisela ezokulamulela ukuthi usindiswe. Ulethelwe ukuthi ke usindiswe kuphela. Xa esezikhiphile ezakhe zonke
uhamba phambi kwazo. Yabona manje uJesu Kristu sihola haleluya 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 haleluya. Uhola sihola umoya engcwele. Umoya engcwele uqhamuka ngezwi. Uma ukholwa yizwi haleluya glory to God then you understand. Amen. Izimvu zimlandele. Ukuthi bonke abalandela iqiniso abalandela umhlengi. Anginalo ibandla ngifuna ibandla. Ngifuna abantu balandela iqiniso kuphela. Elibhalwe phansi eBhayibhelini. So isimo neposition omikuyona njengamanje ngabe iqiniso na noma ngabe uphila ngezinkanuko zakho ngoba phela ke nali izwi ngokuba zilazi izwi lakhe. Uma ulazi izwi lakhe nali izwi phansi elibhalwe phansi eBhayibhelini. Lolo zwi lelo ilona kufanele likhona izwi kamoya oyingcwele ngoba ke izimvu zakhe ziyamazi zilandela izwi zilandela izwi haleluya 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 zilandela izwi azilandeli indoda angilandeli ushembe angilandeli ibandla lama Roman Catholic Church angilandeli umthetho womuntu ngilandela umthetho kaNkulunkulu. Kepha umfokazi azisoze zamlandela. Yangizwa indaba angilandeli umfokazi umfokazi kepha umfokazi azisoze zamlandela. Umfokazi angilandeli abafokazana mina kodwa ziyambalekela. Angilandeli abafokazana ngiyababalekela kodwa ziyakumbalekela. Abaprofeti bamanga nabafundisi bamanga nabapostoli bamanga nabavangeli bamanga nobishop bamanga ngokuba zingalazi izwi lomfokazi. Angilaleli imfeketho yentshumayelo. Angilaleli imfeketho yabafundisi. Angikhathali ukuthi ungabe utshela ukuthi wena ufunde kangakanani wahamba uthola isitifiketi. Angikulaleli uma ungakhulumi izwi kaNkulunkulu. Uma ufundisa ngeBhayibheli wangitshela ngendaba ezingekho eBhayibhelini noma ngento oyicabangayo wena kodwa iBhayibheli engakhulumanga ngayo. Ngoba iBhayibheli lithi ke asikholwe lokho esikubonayo naloko okubhaliwe. Ngokuba kubona siphila ngokwethemba. So qhubeka kule ncwadi. Haleluya. Incwadi ngokuka John isahluko 8 verse 22. Yes sir. Base bethi abaJuda imbala uza kuzibulala yini? Yebo. Lokhu ethi lapho ngiya khona mina ningeze nina na. Wathi kubo nina ningabaphansi. Nina niba ngale emhlabeni nina. Mina ngingowaphezulu. Nina nabomhlaba mina ngosezulwini usho uKristu. Nina ningabalelizwe. Nina nabadla emhlabeni. Mina angingowalelizwe. Angiphumi emhlabeni mina. Ngiphuma ezulwini. Ngenziwa umoya engcwele. Wangiletha umoya engcwele. Ngisetshenziswa umoya engcwele. Wathini? Ngakho ke ngathi kini niza kufela ezonweni zenu. Manje ke uma wena ungafuna ukuphenduka ezonweni zakho ufune iqiniso ulandele izwi ungalandeli umhlengi. Ngakho ke umhlengi ulandela izwi. Uma uhamba nomhlengi angilandeli mina sihamba ngezwi ngoba yimi engikuchazela ulandele izwi ngoba ungiboni mina manje kodwa uyalizwa izwi liphuma phansi eBhayibhelini ngikhuluma ngalo lozwi ngenzelani ke ukuze ube nokuqonda. Ingakho sithi ke lethi iBhayibheli lakho livule bese uvulile iBhayibheli lakho bese siyaqala siyasebenza simbula imibhalo. Angifike la ngime emva kwaloko ngicabanga ukuthi ngizothini namhlanje ngizoqhambela amaphamanga. Ngakho ke Jesus love you, Jesus love you. Uyabona uNkulunkulu uyakwenza ugibela itaxi epha itaxi ikule nawe stop bese ikule nawe stop ungakhathazeki medlule nawe stop ngoba manje uNkulunkulu ubazi ngaphambili uzohlangabezana nani na kanjalo empilweni yakho uNkulunkulu uyakubeka kwiposition lokhona ke ozokwazi ukuthi ke udlule abantu baphumelela abanye abantu wena ume lo mkhona kuyoshwe sekufika uNkulunkulu isikhathi sakho nawe aphumelelise. Uyobona uyobuzothola umsebenzi ofunayo uyobuzohamba ngemoto efunayo haleluya glory to God. Imfeketho yentshumayelo leyo thina sithi ke lithi iBhayibheli ke nizofela ezonweni zenu ngokuba uma ningakholwa ukuthi labafundisi benu angibalandeli bonke anginandaba nabo labafundisi bamanga. Angizami futhi ukuziphakamisa ngoba yini ngihola umoya engcwele. Umoya engcwele uyangikhombisa okungcolileyo nokuhlambulukileyo okungcwele nokungekho ngcwele. Umoya engcwele uyangikhombisa and ke ngifreke ngikholwe yini okubhalwe phansi ngaphezulu kwaloko kuphuma emlomeni womuntu ongaqhamuki phansi eBhayibhelini
Maningi vele abathanda kubizwa ngopastor bani, upastor bani, uminister bani, ubishop bani, ngoba yini bafuna ukuzenza abafundisi bakaKristu kodwa bama motivational, bayizikhuthazi, sibakhuthaza ukuthi empilweni ke uzoba nemali, wena okumele uphile imali. Akubona abafundisi bakaNkulunkulu labo, akubona noyedwa wabo. Ngoba yini bakhuluma ngezinto eziphathekayo, izinceku zikaSathane. Amen. Niyakufela ezonweni zenu. So uma ke ningafuna ukukholwa ukuthi uJesu Kristu uNkulunkulu, niyakufela ezonweni zenu. Uma ningafuna ukuthi ningakholwa izwi nayo indaba. Ngakho ngithi ke uthi ngubani? Ngokuba uma ningakholwa ukuthi nginguye, niza kufela ezonweni zenu. Nguye, unguye. Amen. Jesu Kristu uNkulunkulu, hayi inyama. Umoya okhulumayo ke ngaphakathi, ukhuluma umoya engcwele. Inyama icontainer. Uma ngithunga isuthi, noma ngithunga ibhlukwe, lolo bhlukwe lithungwe yimina. Lolo bhlukwe uma ngilibekile embhedeni alinyakazi. Kodwa sengilithungile. Kodwa lelo bhlukwe uma ngalithatha ngagqoka, lizokwenza intando yami uma ngikhahlana nalo liyaphakama nomlenze. Ngokuba yini ibhlukwe ligqokwe yimina. Same thing noJesu Kristu, umoya engcwele ohleli kuyena. Yes Lord. Uyena umkhulumisa zonke lezi zinto azikhulumayo, akakhulumi ngokwenyama, ukhuluma izinto zikamoya. Yes Lord. Yes Lord. Hallelujah. uNkulunkulu akayona inyama, uNkulunkulu umoya. Inyama uyayisebenzisa. Amen. Amen. Inyama uyayisebenzisa ukuze yenze intando yakhe, njengoba noJesu Kristu wayenza intando kaNkulunkulu. Amen. Do you understand? Hallelujah. Simele ukwenza intando kamoya oyingcwele, hayi intando kaCyril Ramaphosa ephambene nemfundiso yeBhayibheli. Yes Lord. Hayi intando eyathaba umbheki ayibeke ukuthi ke amadoda ganane wodwa. Amen. No. Hayi intando yelo government wona ombusayo onika amakhondomu ukuze nilalane ngaphandle komshado. Amen. Bapromote bakhondona zonke izinto ezikukhohlakala. Ngakho ke ngathi kini niza kufela ezonweni zenu. Nina nizofela ezonweni zenu nonke ngoba abantu abaningi badinwa. Ade ngibuka omunye iqembu lekwaito noma lehouse. Lezinto zawo zomgxushuxushu abazenzayo bafaka igama likaJehova, bahlambalaza igama likaJehova, balenza igama lamasidhozi, bacabanga igama lokudlala. Ikhohlakali ezingenasimilo, ezingenakuqonda. Le genge yamanje ayazi lutho. Le genge engathi iwula. Iwula zeqhubana zedonsana ziphila kumnandini. Njengathi manje eGomora ababona ukuthi ikhazi yokugcina lezi. Jabulisa inyama. Hallelujah. Ababona ukuthi ikhazi yokugcina abalazi ngisho iBhayibheli. Ngakho ke ngoba yini ke labo pastor benu labantu babiza ngopastor benu imfeketho zopastor izinja ezingakwazi ukukhonkotha. Niza kufela ezonweni zenu. Baningi abazobhubha bebhubha bethe bayakholwa. Niza kufela ezonweni zenu. Bahamba bamaweseli bamaluthela ezifundo ehlukile uma ukuthi uyiloko nalokuyani. Uma ukuthi uKristu yedwa wayela amaqembu lemhlabeni engazi ukuthi amaqembu ama-gangsters. Nobani unekhona lakhe, nobani nekhona lakhe. Awukho ukuthi umzimba munye inkolo yini impaphathiso munye. iBhayibheli lisho njalo. So why nina nifuna ukuzakhela into zenu emhlabeni angashonga uNkulunkulu ukuthi asizakhe? Angingakho nilandela abafundisi benu, anilandela iBhayibheli, anilandela umoya engcwele. Ngoba kule masontweni niyaqhubeka niyafeka, niyaphuza, niyatyakwa, niyantshontsha, niyabulala. Aninanhlonipho. Ingakho le genge le manje ayabona ngiyakutshela ngiyakukhombisa ngeBhayibheli ukuthi le genge phila manje ayilazi iBhayibheli, kuba ngendlela ephasha ngayo. Nangendlela abathatha ngayo kancane igama likaJesu Kristu. Ngokuba uma ningakholwa ukuthi nginguye, incwadi ke kufela ezonweni zenu. Ivula yathi incwadi asothanda uNkulunkulu ngayo yonke into. Msaba uNkulunkulu. Amen. Amen. Ngokuba yikona konke lokho umuntu ophilayo kufanele akwenze. Yes Lord. Yes. Sabo momsaba uNkulunkulu ngeke uze wone. Wona umuntu osifazane uzoye ukulokhu amdunusa emgaqweni noma lapha emaklabhini noma kule mgxushuxushu enenzayo ebusuku nihambe nidunusa nigqoka ikete ezincane nithi ke nilibusha benu. Amen. Nizidayisa nizenza cheap niphilisa kwayifebe. Amen. Uzoyeka ugqoka impahla ezincane noma uzoye kujoma chathu uzoye ugqoka amabhlue amancane ampintshayo. Amen. Phenduke manje uzobe sidalwe sisho ulandele izwi. Sikhuluma ngezwi. Amen. Asikhulumi ngeinto, asinayo into esingakhuluma nawe. Igospel esesishumayelayo igospel yezwi yokuthi phenduka. Yeke uphuza utshwala lempilo yakhe iyele ebhubhiseni.
Incwadi ngokukaMathewu isahluko 16 Ncwadi verse kaMathewu 16 isahluko 16 verse 16. verse 16. uSimon Petru waphendula wathi, wena unguKristu, indodana kaNkulunkulu ophilayo. uNkulunkulu ophilayo kulo ndodana. Amen. Uyavuma ukuthi unguKristu lo kuthi uyeza. Nginguye enginguye. Uyavuma uPetru ngale uyaconfirma kwincwadi kaMathewu uJesu Kristu uyaziconfirma ngapha manje ukuthi nguyena. Ngokuba uma ningakholwa ukuthi nginguye, Ngokuba uma ngakholwa phela ezonweni zenu ukuthi nginguye. Amen. You understand? uSimon Petru waphendula wathi, wena unguKristu, indodana Lalela kaNkulunkulu ngifuna ophilayo. ufuna ubambe lo ncwadi khona khona bezozwa something. uPetru uzokutshela ukuthi uJesu Kristu ishathe lo mpendulo ngoba akaphendulanga ngokwenyama. Amen. Amen. Lalela umuntu ophendula ngokwenyama umuntu olwayo nezinto ebhalwe phansi. Haleluya, haleluya. Kodwa umuntu ophendula ovumelana nalezwi uzokutshela impendulo ishathephi. uJesu waphendula wathi kuye, Yes, sir. ubusisiwe wena Simon. Wathi ke umuntu ovumelana neBhayibheli nayo yonke into ebhalwe phansi ubusisiwe. Amen. Ngokuba inyama negazi akukwambulelanga lokho. Mambe lapho. Inyama negazi ayiyambuli zonke lezi zinto ngoba inyama negazi iyalwa lezi zinto ezibhalwe phansi kuthi ungazenzi. Amen. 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 Kodwa ubaba osezulwini. Kodwa umoya engcwele uyakwazi ukuthi ukwambulele. Amen. And unabantu bawo ozobambulela zonke lezi zinto ezibhalwe phansi ukuze bazamukele bavume kuye yonke into ebhalwe phansi ukuthi yebo. Amen. Mina ngisoni angishiye yonke lento engenzayo. Yungcola phambi kaNkulunkulu, ngiyamthanda uNkulunkulu ngenhliziyo yami yonke nengqondo yami yonke. Nangomphefumulo wami ngiyazinikela uNkulunkulu. Usho lokho ukusindiswa. Mose usindisiwe. Usho lo haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Uma uthi usindisiwe ukhuluma le language le ukuthi wena uyamvuma uKristu ukuthi umsindisi. Umlamleli. Munye umlamleli. Amen. Kodwa uNkulunkulu munye futhi. Yonke bethi munye nendodana ezaliwe ngokomoya iyodwa. Yes Lord. Yonke into ithi one. Amen. Akusho ukuthi asibe le Trinity. No. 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 Hallelujah. Hallelujah. No. Amen. Munye uNkulunkulu. Munye umlamuleli. Munye umxhumanisi. Igama lika Jesu Kristu. Amen. Umzimba wakhe azimuliswa wona wodwa. Amen. Eminye imizimba yakubona ukubona. Amen. Umzimba wakhe ubukela ezulwini wona wodwa. Yes Lord. Umzimba wenkazimulo angikho umzimba wenyama negazi. Amen. Ngoba sike isifunda sesothi ke hayi uthe umzimba wakhe wakuhlala ezulwini ngisho umzimba wenkazimulo. Amen. Yes, Qhubeka le ncwadi le John chapter 8 from verse 23 if I'm not mistaken or starting from verse 24. Yes sir. Amen. Ngakho ke ngathi kini nizakufela ezoneni zenu ngokuba uma ningakholwa ukuthi nginguye nizakufela ezoneni zenu. Baningi abazofela emanyaleni. Hallelujah. Amen. Bafile bephila befela emanyaleni. Amen. Bafile bephila befela emanyaleni. Amen. Zisindise. Amen. Zisindiseni. Yes Lord. Kulesi sizukulwane esibhubhayo, isizukulwane lesiyabhubha lesizukulwane sibhubha ngamalengisi. Amen. Siyabhubha lesizukulwane ingane izinenkanga sifuna ukulalela ngoba nana nifuna ukulalela izwi lenkosi. Anabo uqondiswa, anabo ubulungiswa. Hallelujah. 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 Glory to God. Welani ngene zokhanya, welani kuJesu Kristu. Welani ezwini. Welani ezwini, welani kwiBhayibheli, welani uNkulunkulu. Ayikho enye indlela, ayikho enye indlela izosindiswa ngayo ngaphandle kokuthi nilalele izwi. Wonke umuntu shebe phuma kuleso sikhundla sakho ulandele izwi. Mofundisa ufundise ngezwi. Uma ungalazi iBhayibheli, phuma kuleso sikhundla sakho, vala izitolo. Amen. Base bethi kuye, wena ungubani na? Wathi kubo, uJesu, lokhu enganitshela khona. Lokho enakuzwa ngami kwasekuqaleni. Amen. Base bethi kuye, wena ungubani na? Yebo. Wathi kubo uJesu, lokho enganitshela khona kwasekuqaleni. Nginezinto eziningi enginokuzikhuluma nokwahlulela ngani. Kepha ongithumileyo uqinisile, nami engakuzwa kuye ngikukhuluma ezweni. Amen. Uthini? Nginezinto eziningi enginokuzikhuluma nokwahlulela ngani. Kepha ongithumileyo uqinisile,
nami engikuzwayo kuye manje sesithola ngikhuluma ukuhlukanisa ukuthi kukhuluma inyama nomphefumulo. Inyama iyabachazela ukuthi mina ngiyindodana konke engikwenzayo angizenzeli mina. Njengoba ngihlezi ngibatshela ngithi mina ke ningabheki mina. Lalelani izwi mina ngivesele esetshenzisiwe sendingi uJesu Kristu abachazela yona ukuthi ke mina ngithunyiwe mina ukuthi ngikhulume lento le hayi mina angizenzeli yento ngokuthanda kwami kodwa ubaba ophila kumina ongenzisa yonke lento engiyenzayo. Yes Lord. So uma uzanifuna ukukholwa yimina nizofela zonweni zenu kholwani-ke yimisebenzi engiyenzayo ezokhombisa ilethe ubufakazi ukuthi ke mina nguyena nginguye. Uthole ukwazi uku-understanda ukuthi uJesu Kristu kwakuyindodana inyama kodwa umoya ohleli kuyena umoya kaNkulunkulu lo moya okhuluma kuyena indodana kaNkulunkulu ophilayo. Amen. Uyindodana inyama indodana but umoya kuyona ubaba. Ingakho ikhuluma nobaba ithandaza kumoya sithandaza kumoyeni hallelujah glory to God. Uma ngithandaza ngicela angicela kumuntu ngicela kuNkulunkulu. Yes Lord. Yes Lord. Usho uNkulunkulu ke asithandaze kuyena sazise yonke imicabango yethu kuyena. Amen. Konke ke kuba impumelelo ngesikhathi sakhe. Yes Lord. Ngokuba incwadi kaJohane chapter 3 verse 8. Incwadi ngokukaJohane sahluko sesithathu verse 8. Yeshesha baba. Umoya waphephetha. No ungafunde ngekho ngifuna ufunde ibhale phansi. Umoya uphephetha lapho uthanda khona. Umoya uphephetha kuphi? Lapho uthanda khona. So uJesu Kristu umekhuluma unomoya. Umenzisa into ethandwa yiwona. Uthanda yiwona. Uyaluzwa udumo lwawo. Angisho ke ulethe udumo likamoya oyingcwele uJesu Kristu. Kodwa kawazi lapho uvela khona. Kodwa manje akekho nolwazi ngoba akekho sewabona uNkulunkulu waphila. Ingakho kuthiwa wabona inkazimulo. Akekho obona uNkulunkulu isiqu sakhe. Umuntu abona uNkulunkulu esaphila. I mean esefile. Yes Lord. Osaphila no. Amen. Umuntu ophilayo akakwazi ukubona inkazimulo kaNkulunkulu ngokuba yini wamkela isiphiwo sikamoya ingcwele. Hallelujah glory to God. So uma ke esho kanje uJohane esho umpapa uJesu Kristu ekhuluma no Nicodemus uthini? Umoya uphephetha lapha uthanda khona. Lapho umoya uphephetha ilo uthanda khona. Uyaluzwa udumo lwawo. Sizwa udumo lwawo. Kodwa kawazi lapho uvela khona. Asiwazi uvelaphi. Nalapho uya khona. Yabona uNkulunkulu njalo. uNkulunkulu njalo awumazi uvelaphi. Akanamlando wokuthi uvelaphi. Uthi ke from everlasting to everlasting. Kade abakhona. Ngeke uzungitshele ngeke uyawazi ukuthi uNkulunkulu wazalwa nini. Mona lo date ngathi ngiyazi nje idate kaJesu Kristu azalwa ngayo ne-fake nithi ke wazalwa ngomhla 25 December. Niqamba amanga kuhlaza ngoba nifuna ukwenza ukuthi ke nipractice izinto ezenziwa abantu abayizoni. Ngoba wonke umuntu owenza into engekho eBhayibhelini ayiqambe into yakhe emhlabeni athi celebrate uNkulunkulu umqambela amanga. And kuthiwa bonke abantu abahlambalaza umoya ingcwele kuzoba kubi kakhulu bona. Ungcono umuntu ohlambalaze uKristu. Inyama. Kodwa ke umoya ingcwele okwakho kuwes. So uma nina lona practice lezi zinto ezenziwa izoni nani isimo senu sizoba worse. You understand? So njengoba eshoka nje uJesu Kristu ke ngifuna uqede lapha uverse ku chapter 8. Qedela lapho njengoba ethi uyena khona into engifuna sifike yona bese siyaphuma. Noma khona ufuna ukukhomba khona. Haleluya. Incwadi kaLuke isahluko 12 verse 1. Kwathi sezibuthene izigidi zabantu baze banyathelana waqala ukukhuluma ikakhulu kubafundi bakhe ethi xwayani imvubelo yabaFarisi. Xwayani imfundiso yabaFarisi. Abafarisi engikuzenzisa abazenzela intando yabo hayi intando kaNkulunkulu. Engikuzenzisa baya pretender. Yes Lord. Xwayani imfundiso yalabafundisi benu bamanga bangabakhohlisi bangamaphiciphici. Yes Lord. Abathunyelwe. Yes Lord.
ukuthi ke benze intando kaNkulunkulu. No, haleluya, haleluya. Abayenzi bazenzela intando yabo. Abafundisi ngezwi ukuthi iphumana ezonweni zenu banisindise. Abantu babhathisi egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthathela kwezono zenu. No, abakwenzi lokho. Amen. Yonke into abenzayo baziqambele bona. Umuntu owenza into aziqambele yona noma afice yenziwe esontweni lakhe kodwa ingekho eBhayibhelini. Yes, Lord. Into eqanjwe umuntu imfundiso yamadimoni leyo. Amen. Umuntu okhonza isithombe sikojongeni athi mesibuka acabanga ukuthi isithombe siyamona naso. Lo muntu uyisibula and ukhonza izithombe, ukhonza amadimoni. Yes, Lord. Yes, Lord. Umuntu obiza amadlozi. Amen. Lo muntu wenza isono, wenza amanyala phambi kaNkulunkulu. Ngoba ke uhlupha abantu asebefile. Amen. Kuyisinengiso. Kuyisinengiso ukuthi wenze lo nto ayifunakali. Amen. Amen. Yeyizwa indaba. Amen. Wonke umuntu ufuna alandele izwi. Yes, Lord. Bhayibheli indlela neqiniso okuphila. Yes, Lord. Bhayibheli lunguKristu. Amen. Kusukela eqaleni kwincwadi yaGenesis kuyophuma kwincwadi yeSambulo. Amen. Bhayibheli linguKristu. Likhuluma ngoKristu. Amen. Why manje kumele sikhulume ngoShembe esontweni? Nginezinto eziningi enginokuzikhuluma. Yizona zonke ezinye izinto okumele sitshele zona lezo Kristu. Nokwahlulela ngani. Yezona imbhalo yahlulela yonke le mfaketho yena niyenzayo emhlabeni. Kepha ongithumileyo uqinisile. Kepha ongithumileyo, hallelujah, glory to God, umoya engcwele uqinisile. Nami engakuzwa kuye ngikukhuluma ezweni. Lokhu esikuzwe ngoKristu. Yelalela. Asisimolile uKristu, simzwile uKristu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, glory to God. Simzwile uKristu. Lokhu esikuzwe ngoKristu, ubaba wethu, yilokho esikhulumayo lezweni. Yilokho esikhulumayo mina abantu abangaboni. Abantu abayimpuputhe niyabona kodwa niboni. Niyezwa kodwa nizwa. Le language esikhulumayo kunina. Yintsha. Kabazanga ukuthi ukhuluma kubo ngoyise. Yakuzwa mthini? Amen. Sikhuluma ngoNkulunkulu aniqondi. Yes, Lord. Niyamphika uKristu. Nithi nivuma uNkulunkulu anibona ukuthi nikhuluma into eyodwa nina. Ukuthi ke niphika uKristu niphika uNkulunkulu. Nivuma uNkulunkulu nivuma uKristu. Hallelujah, glory to God. Kodwa ke hallelujah, hallelujah, glory to God. Uma uthi awufuna ukuvuma ngokwezenzo uvuma ngomlomo kuphela. Amen. Weak. Amen. Funa izwi likusebenze. Amen. Likhipha yonke lemfucuza abafundise yona abafundisi bamanga abagcwele. Amen. Sisho uNkulunkulu akasize asinika amandla ukuthi sikwazi ukuthi sihambe yonke eSouth Africa. Amen. Sishumayele ivangeli. Sikhipha abantu ezonweni zabo nalamasonto abamanga. Sithi uNkulunkulu intando yakho mayenzeke manje baba sisaphila ukuze sikwazi ukuthi sisindise labo uNkulunkulu abadingayo ngoba uthi ke bayalazi izwi lakho. Sifuna ukushumayela lezwi baba lifike kubona endlebeni zabo libe imbewu ebona babe inhlabathi evundile. Bamukele izwi baguquke baphenduke ezonweni zabo baflathele izono zabo unomphelo. Ngezwi bahambe ngendlela zokuqonda. Bapaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Alikho igama elingasindiswa ngalo noma ungapaphathiswa ngalo ucathi usindisiwe. And futhi akekho umuntu ongathi ke yena waphakamisa izandla wakhetha inkosi engumsindisi wathi ke hambe kwincwadi kaJohane chapter 3 from verse 3. Incwadi ngokaJohane isahluko sesithathu 3:3 verse lesithathu. Yes sir. uJesu waphendula wathi kuye. uJesu waphendula uNicodemus wathini? Ngiqinisile ngithi kuwe. Yabona manje uqinisile usho ukuthi into engayona amanga leyo. Uqinisile uthi ke na. Ngiqinisile ngithi kuwe. Yebo. Uma umuntu engazalwa ngokusha. Uma umuntu engafuni ukuzalwa kabusha. Angeke ubone umbuso kaNkulunkulu. Ngeke uze ungene izulu, ngeke uze ubone umbuso kaNkulunkulu. uNicodemus wathi kuye. Umuntu angazalwa kanjani esemdala na? Nayo ke indaba ngoba usuzaliwe manje. Angengena ngokwesibili esiswini sikanina. Azalwe na? Ngeke. No. Waphendula uJesu wathi, ngiqinisile. uJesu Kristu uhlale eqinisile uthini? Uma umuntu engazalwa ngamanzi. Uma umuntu engazalwa ngani? Ngamanzi. Uma umuntu engazalwa ngani? Ngamanzi. Uma umuntu engazalwa ngani? Ngamanzi nangomoya. Nangomoya. Amanzi. Nangomoya. Amanzi. Nangomoya. Amanzi. Nangomoya. Izona zinto kumele uzale ngazo zu2. Amen. Amanzi. Nangomoya. Angengene embusweni kaNkulunkulu. Uma ungazalwanga ngokomoya. Amen. Uphinde wamukela futhi isigezo sokuthi ngeke phela uma kukuthi iyashumayela igospel uyazibona ukuthi uyisoni. Amen. Uyahlabeka. Yes Lord. Enhliziyweni. Yes Lord. Ufuna ukuphenduka ubuyele kaNkulunkulu. Yes Lord. Mase ke usukholwa ukuthi uNkulunkulu uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi.
bese uyavuma ukuthi ngiyangena ngaphansi kwamanzi ngena ngaphansi kwamanzi geza izono zakho ziyahlanjulula izono zakho ngoba yini ke yona ndlela leyo ayibhalwe phansi usiko lelo kumele silandele lokho kuzelwe inyama kuyinyama lokho kuzelwe inyama nalokho kuzelwe ngumoya kungumoya lokho kwamoya amen ungamangali ngokuba ngithe kuwe ungamangali ngokuba uthe uJesu Kristu kwena nimelwe ukuzalwa ngokusha hayi ukuthi mhlawumbe fanele ngizame nimelwe ukuzalwa ngokusha nimelwe ukuzalwa ngokusha akho kubonisana akho xoxisana akho kuzilandulela umelwe hallelujah zalwa ngokusha hallelujah glory to God umele hallelujah glory to God ukuzalwa ngobusha amanzi yes God gezwe izono zakho uvuma izono zakho njengoba noJohane umbhaphathisi wababhaphathisa emfuleni waseJordani ebaphendukisa bageza izono zabo ebalethe kuphendukeni siyafika isipho sikamoya engcwele engakafika uJesu Kristu ezofundisa ezogcwalisa isiprofeto sakhe incwadi ngokukaJohane isahluko 8 verse 26 yes sir nginezinto eziningi izinto mfundisi enginokuzikhuluma nokwahlulela ngani yebo kepha ungithumileyo yebo uqinisile yebo nami engakuzwa kuye konke sikuzwa ngomoya sikhuluma ezweni sikhuluma kuyo lonke izwe sithi abantu abezwe izwi ukuthi thini amen phumani ezonweni zenu amen at 2:38 phumani ezonweni zenu amen nihlanzeke ngesigezo sezwi before lapho hambe kwincwadi okay let's go incwadi ngokukaJohane 15 verse 15 yebo angisasho ukuthi niyizinceku angisanbizi ngezinceku nini engikholwa yimi ngokuba inceku ayikwazi ukuthi inkosi yayo yenzani yabona uma uyinceku amen uyisebenzi awuyazi inkosi icabangani kodwa manje uNkulunkulu uthumele imicabango yakhe yonke wasinika ukuze simazi ukuthi ke uyinhloboni yomuntu ucabanga kanjani you understand ngoba ithi incwadi ngale kwincwadi yeGenesis uNkulunkulu wakha umuntu ngomfanekiso wakhe umuntu ngumfanekiso kaNkulunkulu wayesakha umuntu wesilisa nomuntu wesifazane ngomfanekiso wakhe wabakha amen yezindaba so uma sonke siqhamuka kuKristu sakhiwe ngomfanekiso wedwala yes God sifanele ukucabanga njengedwala sifanele ukuphila njengemiyalelo yedwala yes God ngoba lona lingcwele nabantwana balo kufanele babe ngcwele yes God yezindaba so uma ke wena ungayazi amen imbhalo awumazi uNkulunkulu yes God awuyazi indlela yokucabanga kwaNkulunkulu qhubeka angisasho ukuthi niyizinceku asabizwa inceku ayikwazi ukuthi inkosi yayo yenzani yes sir kepha ngithe inkosi yayo kepha ngithe ningabahlobo nina uyisihlobo uma sozalela busha ngokuba konke engikuzwile kuBaba nginazisile khona uma ukholwa le gospel amen konke okubhalwe phansi wakwamukela amen wathethelela izono zakho wagezwa amen ngokuthi uphendukile ezonweni zakho amen usuyisihlobo amen usuyisihlobo nina usuyisihlobo amen awusayona indodana yolahleko ngokuba konke engikuzwile kuBaba nginazisile khona konke asaziseko uJesu Kristu kubhalwe phansi manje kufanele sihambe ngento ebhalwe phansi yonke into ekhulunywa uKristu ibhalwe phansi yona into ekumele silandele kuphela akukho kunye so angifune ukukholelwa into engeke eBhayibhelini athi umuntu ufundisa ngayo iqhamuka kaNkulunkulu uma engeke eBhayibhelini lonto lahlale lo mfucuza leyo thatha lo dolto ufaka emgqomeni noma ushise esihogweni amen ngiphi incwadi yaseEfesu chapter 4 verse 4 thatha lo mfucuza qamuke nezwi langempela incwadi kwabase-Efesu isahluko sesine izwi langempela ivesi lesine yabona yonke into sikhombe eBhayibhelini amen asimanga nasazokhuluma ukucabanga kwethu nokuthanda kwethu hallelujah ngoba sikhuluma izinto zikamoya Yes, hallelujah hallelujah glory to God amen hallelujah yes sir munye umzimba sina sikamzimbeni owodwa munye umoya sikumoya munye njengalokho nabizelwa ethembeni linye sibizele kula ithemba elilodwa akushiwo ukuthi asibe yinhlangano ezahlukene lokubizwa kwenu nina abalandeli aba weak amen
enibona ukuthi izinkolo zenu nale inhlangano zenu zizingcono nezinye ni weak yinye inkosi yinye inkolo angazi lithathela lapho ukuthi ushanda inkosi yinye inkolo niwula ngalezinga leli eleqile amen umuntu ongafuna ukukholwa le gospel ebhalwe phansi lo muntu uyisiwula uyisilima ngolimi olusimple munye umbhabhathiso ekumele siwuthole munye umbhabhathiso simelwe hallelujah glory to God nimelwe ukuzalwa kabusha simelwe ukuzalwa kabusha simelwe hallelujah munye uNkulunkulu one uyise wabo bonke owabani uyise wabo bonke ophezu kwabo bonke no uyise waShebe uyise wabo bonke uyise wamaRoma uyise wabo bonke uyise wamaLuthela uyise wabo bonke uyise wamaPentecost uyise wabo bonke uyise wamaBaptist uyise wabo bonke uyise wabo bonke ophezu kwabo bonke ungaphezu kwabo bonke ngelabusayo ukubo bonke ophakathi kwabo bonke kepha yilowo nalowo kithina uphiwo umusa ngokwesilinganiso sesiphiwo sikaNkulunkulu period Act 2:38 akukho okunye ozokwenza ongaphandle kweBhayibheli uthi uzokusekela ngokucabanga kwakho nangemizwa yakho no hallelujah inkonke amen Bhayibheli isisekelo amen indlela umhlahlandlela wethu thina esilandela izwi indlela neqiniso sizimvu uyindlela neqiniso nokuphila ukuphakathi izimvu ziyalizwa izilakhe zilandele izwi ziyamazi umelo ziyamazi ubaba wazo uyelo ziholayo uJesu ziholayo uyelo ziholayo uJesu ziholayo. Do you understand? Hallelujah, glory to God. There's only one God. There's only one mediator. There's only one Savior. There's only one King. Hallelujah, glory to God. Jesus Christ is He. Jesus Christ is that King. Amen. Everlasting, Alpha and Omega, from the beginning to the end. We don't have a background or genealogy from Him or about Him. All we know is that uphila ukuphakathi ngokuthi ke umhlaba nezulu kuzabhubha kuzadlula konke kodwa izwi lakhe ngeke lize libhubhe liyosala limile wona phakathi. Hallelujah, glory to God. Hallelujah, glory to God. Ngakho indlu yonke yakwaIsrayeli mayazi impela ukuthi uNkulunkulu mayibe nolwazi mayibe nale information le ukuthi ke uNkulunkulu umenzile inkosi noKristu uJesu lo imenzile inkosi noKristu uJesu lo enambethela nina esiphambanweni. Incwadi yezenzo isahluko sesibili. Yes sir. From verse 36. Yes sir. Ngakho indlu yonke yakwaIsrayeli mayazi impela ukuthi uNkulunkulu umenzile inkosi noKristu uJesu lo enambethela nina imenzile inkosi noKristu inkosi umbusi uKristu egcotshiweyo. Hallelujah, glory to God. Ayizindaba sebekuzwa bahlabeka enhlizweni bathi besebekuzwa lokho beziqiniso. Hallelujah. Yes sir. Nakwabanye abapostoli yebo madoda bazalwane siyakwenze njani na yini kufanele siyenze manje? uPetru wayesethi pendukani yona nje ehlala lukuyenza kuphenduka yilowo nalowo abhaphathizwe egameni likaJesu Kristu linye igama egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Kukho ukuthethelela kumele wazi ukuthi uma ungabhaphathiswanga ungazange uphenduke uyisoni.
kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Usonda kaShembe, usonda eZayoni, usonda amaBaptisti. Uma ungazange ubhaphathiswe ngukhona ngaphansi kwamanzi egameni likaJesu Kristu, ukuthethelela izono zakho uyisoni, and futhi uyisoni uma uthetheleliwe izono zakho waxolelwa waphindela kuzona. Uyifana nenja ephundela emphakazweni wayo. Khona niyakwamkeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Kufanele namukeliswe isiphiwo. Ungakho lokho bese uphendukile. Wathethelela izono zakho wabhaphathiswa. Wena uyahlala ulinde. Linde. Hlala ezweni. Ulinde isiphiwo sikamoya oyingcwele. Sigcwale wena sisimfihlo. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Yebo. Esabo bonke abakude. Esabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabizayo. Nyabizwa ngezwi. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi. Wayesetha nangamanye amazwi amaningi. Wabayala wathi. Wafaka iziyalo. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Sithi-ke zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Amen. Amen. Hallelujah, glory to God. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, izwi lakho liyasebenza njengamanje ngoba lingumlilo ohangula yonke into emhlabeni ephambeneyo nentando yakho. Liyisando Baba elifahlaza konke ukuqina kwamakhanda nokuqina kwezimfundiso zamadimoni ezibambe abantu ukuba bangakwazi ukwamukela izwi lakho elokuphila. Liyinkemba ehlaba ngaphakathi lihlukanisa umphefumulo nenyama na wonke amalungu omzimba engenakho ukuqonda izwi lakho. Siyalibonga Baba ukuthi lingukukhanya ebumnyameni lapho abantu bakho bebanjwe khona ngamandla obumnyama. Izwi lakho lifika libe ukukhanya abantu babe nokuqonda. Sihole Baba ekuphileni ngoba izwi lakho lingukuphila kithina. Siyabonga Baba ukuthi alibuyele emumva lilambatha namanje lisawufeza umsebenzi. Kuze kube isikhathi esifaneleyo lapho wena inkazimulo yakho iyakubonakalisa ngokuphela komhlaba. Siyabonga Baba mnini amandla onke wena ukuba isiqalo nesiphetho. Busa njalo Nkosi uJesu. Izwi lakho lisebenze enhlizweni zabantu bonke. Bayibone inkazimulo yakho. Basindiswe egameni lakho Nkosi yethu Jesu Kristu. Ngoba kukho ukusindiswa ngaphandle kokuphenduka. Sibhabhadiswe egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Sihlale ezwini samukeliswe isiphiwo sikamoya oyingcwele. Esiwukukhanya nesingumelusi wethu osiholayo endleleni nasekhaya ezulwini. Manje naphakade. Amen. Amen. Bazalwane. Sibonga umoya oyingcwele kukho konke. Ayobhuti uBright uzoshiya imininingwane mayelana nabantu abafuna ukubuza imibuzo. Mayelana neBhayibheli silindile iminyango ivulekile. Nabantu abafuna ukubhaphathiswa. Awunobhaphathiswa noma ubani. Ufuna ukubhaphathiswa abantu abafanele abahamba le ndlela lehanjwayo ngokufanele. Ngeke ufune ukubhaphathiswa umuntu nje ongakholelwa kulento esifundisayo noma umuntu ocabanga ukuthi uyazi ukuthi wenzani. No. Amen. Nakhona ke inamba ke soyishiya. Amen. 066 566 9245. So iphinda 066 566 9245. Inkosi zibe nani imgcine uze kube phakade. Amen. Amen. Sibonga bazalwane siphinde sibonane ngokuza inkosi mayivuma.